Kilikiti tudlu wentombi esho wethu zobathu phuthu abantu kelo yellow bone mfana ngamaso samakhambe ke senji bathi moto enkulu ingadla umshosho ijayibhala phansi bathi ke unyanyabo sila lasikhona namhlanje badla mhla ka 18 lapha ku-April 20 lapha hlanganisa khona ke iminyaka emithathu sikhona siyasebukhosini media bathi the Royal TV Royal Media Short nawu ngikhohle isiqumule yakhe Royal Media Short. Alright, igama lami lokuzalwa nguSizwe Samagambo wamemela isibongo ngidabuka le eBhula phesheya komkhomazi phasi kwedaba endebeni mozwakithi la wakhe bekhona ikheli lami lelo. Sikhona ke la eThekwini la esinze khona ikhona la sisama khona. Yasebukhosini media ke indala kakhulu. Ngaphezulu kwalo 3 years uhlanganisayo namhlanje. Mangathiwa nje ngibuyele emuva kakhulu. Noma ngithi ngithatha ngibuyisele emuva nje kancane ukuthi yasebukhosini media ibe yasebukhosini media singakathi yogcina yasebukhosini media. Shuthi ngizothi yaqala yaba yiphupho ngaphambi kokuthi ibe umbono. Njengoba namhlanje sesingasho ukuthi ngokukhula kwethu sesingayibuka njengokuthi isiyifa noma ilegacy entsheni kakhulu kuyona esigxile kuyona noma into lesenzayo ehlanganisa intsha kakhulu. Mangabuyela emuva nje kancane lento isuke kwisiphiwo sami sezinkondlo. Okay, ngila emkhakheni wezinkondlo ngegama elithi Imbongi Yasebukhosini. Okay, igama leMbongi Yasebukhosini nakhona ngiziqambe kanjalo ngokusuka ngokuthi ngivela esibongweni sobukhosi bakwamemela eBhula kuyila khona isibongo sakithi sibusa khona. Ngase ngizetha ke igama lokuthi ngimbongi yasebukhosini. Kuza kanjani ukuthi kuzoba khona into ekuthiwa noma sizothi namhlanje sephambi yasebukhosini media. Ilapho khona ngabe sengishintsha khona sengiyidiverta lento ukusuka ekuthenini ingabi yimi kodwa ngizama ukwenabela kwabanye abantu ukuthi lobuciko enginabo mhlambe ngibe yithuba noma ngivula amathuba abanye abantu abasha abanjenganami abafisa ukuthi sihlanganyele nabo ukuthi siphushe lento yobuciko iye phambili. Ngase ngithi ngizovula ke inkampani ebizwa ngokuthi yasebukhosini media ezosebenza kakhulu ukuthuthukisa amakhono kwezobuciko kusuka kuzona izinkondlo kuya ekulingiseni kanye nokunye nje okuningi okuyikhona esikwenzayo la ekhaya. Okay, so lento uyiqalele emakhaya ngingaqondi kona nami izinto ukuthi zisebenza kanjani. Sisayishayela nje amaclip ama-video sisemfuleni nje nodadewethu sikhula. Ama-video engikhuluma ngama-video kakhulu abekade egqugquzela intsha ukuthi iphathe kahle. Ama-video abekade egqugquzela ukuthi sithande kakhulu isintu sakithi nokuthi nje sigqugquzele nje intsha ukuthi ihlangane ngokuhle ngoba amaningi awo bekade senza ama-short stories, ama-drama amafishane sisemfuleni so-uploada ku-YouTube ukwenzela ukuthi abantu bakwazi ukwabuka noma afinyelela ebantwini. Social media kubunga kakhulu ngale ndlela osukhule ngayo namhlanje njengoba ke namhlanje sesino-TikTok nokunye. Okay, kusuka lapho ke sengiyasebukhosini media kube kuningi ke okuye kwangena ngaphansi kwakhona ukusuka lapho ngoba sithe sisuka sabe sisiya emkhakheni wezokulingisa nje qobo ngqo sawuqonda ukuthi manje sesifuna ukuthi sibe production sikwazi ukuthi sishuthe amafilimu sidirect amafilimu nalabo bantu ke esisebenzisana nabo asebe behind the scene namhlanje uyibona abantu engitheme ngimemeza ukuthi okay nali ikhaya ngilivulile lamaciko noma nali ikhaya la khona engifisa ukuthi sisebenzisaneni ukuthi sithuthukisele amaciko ethu. Ngicela ukuthi nisondele abantu abanezikili ezithile abakufundelile nabanamakhono okwenza sondelani madoda sizosebenza la sibone ukuthi le legacy sithatha sibeka kuphi basondela ke. Sasiqonda ke lento ukuthi sibe production
sikwazi ukuthi sishuthele amafilimu ethu sikwazi ukuthi sithole abantu abanekhono lokulingisa sikhiphe-ke ama-short stories sikhiphe amafilimu kuyale. Ifilimu nje enkulu yokuqala engikhumbulayo yango-2020 mangaphazami. Lento ngikutshelani mengikhuluma ngefilimu ngo-2020 kutshela ukuthi yasebukhosini media iqale ukuthi ibe yasebukhosini media singakazi ukuthi izobe yasebukhosini media ngoba besimane sicula nje ukuthi siyasebukhosini media isikhathi eshoot ifilimu yethu yokuqala ngo-2020 ibizwa ngokuthi Usana. Ikhona-ke lapha ey'nkundleni zokuxhumana naku-YouTube ikhona. Iyadlala futhi kwi-1KZN TV Usana the Baby lapha besihlanganise khona amaciko ey'ndawo ezahlukene ababelingisa lapha ya kusuka oMpangeni koShowe nje befikile ukuthi nje bazoshutha Usana. Yaba nje ifilimu yabankulu kakhulu leya abantu bayithanda kakhulu engisafisa namanje ukuthi mhlambe ikhule ifike kulezi zinto sasifisa ukuthi ibe kulo ngokushoda-ke kwamandla ukuthi siyiphushe ifike la esasifisa ukuthi ifinyelele khona asikwazanga ukuthi siyifinyelele khona kodwa sinethemba ukuthi ukukhula komsebenzi mhlawumbe uyogcina ufinyelele khona. Okay, sayishuthi ifilimu yona kwayo yokuqala yahamba nje kahle futhi yane quality right abantu bayibuka bayithokozela bafisa nokuthi siqhubeke ngoba sikade sikhiphe njengapart 1 ukuthi upart 2 khona awukashutheki esizama ukushutha. Sisuka lapho-ke yarejistwa-ke ngo-2024 18 April yasebukhosini media. Kulapho-ke yaqanjwa khona ukuthi-ke iphile manje ibingane khona ezalwayo njengoba namhlanje sithi 3 years. Alright, engingakuchaza kakhulu mhlawumbe uma ngabe sikhuluma ngasebukhosini media njengoba sengizongena mhlawumbe into esizenzayo ngaphansi. Wena ungaze uzwe mhlawumbe kuthiwa yasebukhosini media ulindele mhlawumbe ithimba labantu abaningi mhlawumbe noma mhlawumbe cha siyithimba eliningi ngokwehlukana kwemikhakha izinto esizenzayo ngaphakathi kodwa into esemqoka ukuthi konke kusuke emqondweni womuntu oyedwa. Ukusho ukuthi yasebukhosini media iyimi kodwa yimi futhi ngiyimi kabili ngoba konke kusuke kwenzeka khona kusuke nje kuwumqondo engisuke ngikhiphile bese kuwukuthi-ke abafowethu bayaweseka ukuthi sikuzame ukuthi sibone ukuthi kuyenzeka yini. Okuye kwakho kuyaphumelela okunye mhlawumbe uthola ukuthi aphumelele kodwa kube ukuthi-ke siyasebenza ekutheni kusisebenzele yabo. Ngiphinde futhi ngisebenze njengomuntu omgqugquzeli kakhulu kubantu abasuke befisa ukuthi basupporte lo mbono esuke ngiwubekile ukuthi bafowethu ake sizameni ngale ndlela futhi abafowethu bangihlonipha kakhulu ngoba siyakwazi ukuthi sibambisane ngaleyo noma kuthiwa kunanzuzo ngoba ezinye izinto siyasenze nje uthola ukuthi ayikho inzuzo sigcine sesisebenza njenge-organisation ebuyisela emphakathini ngoba nesizama ukuthi silekelele ngoba into yethu ihamba nothando kakhulu. Njenganakho ukuthi siyakwazi ukuthi sikuthathe uwumuntu ongakwazi ofisayo ukuthi bese mhlawumbe ufuna ukulingisa kodwa awukwazi kodwa siyakwazi ukuthi sikuthathe ufundele la kuthina sikufundise thina uze ube lento ofisa ukuthi ube yiyona kusasa noma leyo bukade ufisa ukuthi ube yiyona. Baningi abantu abafikela kuthina uthola ukuthi umuntu akwazi ukulingisa kodwa wayefisa ukuthi alingise kodwa uthola ukuthi akakwazi kodwa namhlanje uyakwazi ngoba simfundisile. So i-check yasebukhosini media mangabe ifika ekuthenini ngifuna ukuthi nginikeze abantu abasha ithuba lokuthi mhlambe sihlangane siyibonakalise. Njengomuntu okhulele emakhaya ngikhulele endaweni lapho khona ebesiyazisa kakhulu indaba ukuthi siyintsha sihlangane ngento eyamakhono ngoba nje umuntu ekhule ngengoma emakhaya sishaya ingoma esikoleni amakhalchini kunje. Uthe ngifika la edolobheni ngafika intsha iningi futhi ngibona ukuthi inawo amakhono ngasithi naye asike sibone ukuthi singakwazi ukuthi sisebenze kanjani ekwenzeni ukuthi mhlawumbe sibagqugquzele ukuthi bakuthande ubuciko
bazinikele nabo ekuthenini sisebenzisaneni. Ngike ngavula ke lapha iqoqo le cast yabalingisayo. Kuzoba i-poetry session esizoyibiza nge-poetry picnic. Izoqala ukuhlala ke yona kulo nyaka, isikhathi besingasitholi. Izoqala ukuhlala kulo nyaka mhla 19 July. Bese sazoba ne-division yakwa-travelling. Kwa-travelling kulapho khona sisuke sithatha abantu bayojabula, siyohlangana nabantu. Sithi-ke isiqubulo sethu lapha sithi bring your friends, meet our friends and be the friends like this. Lapha siyohlanganisa abantu from different places, sihlanganisa abantu from different environments. Sebahlanganisa kujatshulwe kube njeya. Sigibele isikebhe eThekwini, kuba nalelo nani esilibekayo ukuthi umuntu ukhokhela leyo mali ayikhokhayo ezimkhava ukuthi kube khona ukudla lapho suke sikhona, sigibele isikebhe kube mnandi. Leyo nto ke ikhulisa kakhulu i-department ye-tourism, ikhulisa kakhulu abantu abantu abasha mhlawumbe abathanda ukujabula, ngale ukuthi bajabulele ukuthi badle idakamizwa, kodwa bahlangana nabanye abantu abasha bazakhela injabulo bendawonye. Ebese sizoba ne-weekend out phansi kwayo-travelling, lapho khona suke siphuma siya ngaphandle, sivakashela indawo ethile, mhlawumbe sohlala i-weekend yonke, sibuye ngesihambo sihambe ngo-Friday sibuye ngeSonto. Sizoba ne-division ye-event organizing noma event hosting. Sinomcimbi owenzeka minyaka yonke oqale ngonyaka ka-2025, first annual, obizwa ngo-Miss Ibhinca KZN. Kungani sibe no-Miss Ibhinca KZN? Ingoba sisagijima kule nto ukuthi sifisa ukuthi sigqugquzele okuhle kuyintsha, njengalokhu sifuna ukugqugquzela intsha yamantombazane ukuthi iy'phathe kahle, sigqugquzele i-self-esteem, sigqugquzele ukuthi bazigqaje ngesintu sabo. UMiss Ibhinca-ke uqale last year uMiss and Mr Ibhinca KZN. Sabe siwurelauncha kulo nyaka sathi uMiss Ibhinca KZN ngesizathu sokuthi science event last year ya-first annual uMr wangaba khona, manje kwangathi lento iyatsheka, manje sincane ukuthi igama libe lide, ngcono silinqamulele sithi uMiss Ibhinca, kodwa asisho ukuthi abantu besilisa sibavalele noma intsha yabantu besilisa siyivalele. Kepha basangafika babe nayo nabo i-competition yabo, uma ngabe bekhona abantu abafuna ukuthi babe ingxenye noma abakhona lo mkhakha wokumodela. Miss Ibhinca KZN izoba khona futhi kulo nyaka ukuzibuya ngomhla ka-6 kuJuni. So besikhona lapha ePinetown ePaulus Lodge opposite eService Hall, la sobe sikhona. Abawaziyo-ke bebetshela use-Service Hall, cha, useceleni kwakhona eService Hall ngoba i-hall sagcina-ke singakwazanga ukuthi sifanalaze kahle indaba yalo. Okay, fast forward. Bese sizoba ne-TV yaseBukhosini Media TV. Alright, ake ngikhathe nje manje imifishane. Nje-ke before nje ngivale sengizobala mhlawumbe iy'nhlelo esinazo zango-2026. Ngicela nje ukubonga kakhulu i-support kubantu, isikakhulukazi lapha ku-social media, ukuyibona abantu abasilandelayo, nokuthi ibona basinikeza ithemba ngaso sonke isikhathi ukuthi siqhubekele senze lokhu esisuke sikwenza, ngoba suke sibona ukuthi i-support ivela kubona. Ibona abasigqugquzelayo ukuthi basibuke mihla namalanga, noma ngathiwa sikhipheni noma ngathiwa yini esiyenzayo, but bahlale bekhona, bahlale benathi ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga kakhulu labo bantu. Ngaba sifikanga la kulo 3 years esikuwona, futhi ngaba sinabo labantu ukuyibona esilekelelana nabo nesisebenzisana nabo, nalabo abasilekelelayo kona konke kube kuthiwa bona bengekho, kodwa kuba khona kwabo bayibona nalabo bangenayo ukuthi there is a purpose kule nto. So siyabonga kakhulu i-support labo bantu. Okay, 2026 njengoba sengike ngachaza ukuthi sinama-event organizing esiwenzayo. So iy'nhlelo-ke ezisasisalele kulo nyaka, uMiss Ibhinca mhla ka-6 June esibhekene nawo njengamanje, bese ngomhla ka-19 July sishaya ikhwela laphaya kwezimbongi ney'nyosi nosonkondlo ukuthi bafike laphaya
e-Botanic Garden eThekwini lapha epakini, babe bengena mahhala. Sizokwenza into ekuthiwa i-poetry picnic, of which is a poetry session lapho khona sokhulisana khona ngobuciko bezinkondlo. Izobe iqala ukuhlala and ngiyabona bayangena baningi amaciko afisa ukuthi abe ingxenye yaleya session engithemba ukuthi izoba impumelelo. Sinawo-ke option 2 uma ukuthi kuyenzeka mhlawumbe siphazanyiswa i-weather cause kusepaki lapha, siyoba nayo option 2 ukuthi soya abantu bayotshelwa isikhathi sisasekhona. Bese ngomhla ka-3 ku-October sizobe silaphaya eThekwini futhi ivini ayikaka-confirmwa, siyothula khona ama-ICRA Awards kuma-content creators. Ebese kuthi ngoDisemba lapha 26 silapha kwelakithi eDonnybrook lapha kwaLoliwe elokhuzaneni eGroundini. Kulapho khona ngizobe ngibeke khona-ke laphaya isiteku sesigaba ngithi wonke amagoso ashaya ingoma le ngakithi, ngithi asibuyele emasisweni kunzakithi, ukhisimusi ukithi, i-Joining Few 350 iqembu ngalinye. Siyacela ukuthi sihlangane sonke laphaya sibiyeke utshwala ngaleya mini nje, sizojabula sibe ndawonye, sishaye ingoma, amajaji ayobe khona, odliwe bakithi kuyobe udliwe, ngingabalwa phakathi. Iyobe ingathathi ihlangothi leya nto, iyobe ibhekene nabantu ababe beyijaja, angibe ngekho lapho. Alright, yeah, ngicathi inhlelo zawo-2026 nje zimi kanjalo kuze kube-ke sesihlangana ngonyaka ozayo. But okwanamhlanje sithi nje happy birthday kuyasebukhosini media, ihlanganisa u3 years kusukela 2024. Sinithanda into eyibhadi.